Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube ngunaphakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli kuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngofakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo engcwele ukuba ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke sinishumayeza khona sikufundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube searcha izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge uBaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe libe yimbewu engena ngaphakathi emphefumulweni wethu lifeze umsebenzi kaNkulunkulu osemazulwini. Ake sivala amehlo sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwembhalo engcwele, umoya engcwele ekhazimulisa kule ndawo, yena oyisibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Anibingelele bazalwane, egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, umnini mandla onke. Izwi lenkosi uJesu Kristu sishumayelayo, siyayihlola imbhalo, siyambula ngembhalo, siyafakaza ngembhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Kubona bonke abantu abakholwa izwi, bakholwa uJesu, abakholwa izinganekwane zabantu, bakholwa izwi. Ufanele uma umzalwane ukholwe izwi. Abazalwane abaningi baphendukile kepha baphendukelanga kuJesu, baphendukele egameni lika Jesu ngaphandle kwemfundiso kaJesu Kristu. Ngingile abazalwane abaningi baphenduke egameni lika Jesu Kristu kepha imfundiso kaJesu Kristu ayikho kubona.
So bangamakholwa nje ngamagama nawukujabulisa ukuthi bahlangana ezindlini ezinkulu kepha izwi alikho. Khona abazalwane abajabulisa ukuthi kuthiwa bagqoke kahle bahlonipheke kepha ngaphakathi eBhayibhelini ayikho imfundiso. Ukugqoka kahle akuphelele uma ungezukwenza into ebalekile njengokuthanda umakhelwane wakho nje obuyithanda, njengokuba ungabe ufakazi emangeni, ungahlebi, ungaqamba amanga, ungabulali, hlonipha uyohle nonyoko, ungaphingi, thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho. Kanjani na? Thanda izwi likaNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Izwi mzalwane, ngithunyelwe okwangizonitshela mina ukuthi fundani iBhayibheli. Ufuna ukwazi ukuthi imessage yami ithini, ithi phendukani njengoba kusho imbhalo. Iyona myalezo. Isikhathi siyancipha, usuku nosuku, ihora nehora, iminute neminute, umzuzu nomzuzu, isekondi nesekondi, isikhathi sakho siyakunciphela emhlabeni. Asikho isikhathi esizongwengezwa for wena. Ngeke uzufane noHezekiya owathi yena esesebenze kahle, wayesebenza kahle kuNkulunkulu, enza umsebenzi kaNkulunkulu wagcwalisa konke. uNkulunkulu wamtshela ukuthi akalungise indlu yakhe ngoba uzofa. Wakhuleka uNkulunkulu, wayegula, hayi ukuthi wayeke esonweni, wakhuleka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu amsize, ammezelele. uNkulunkulu wamupha ukuphila, wamnezelela 15 years. Kepha inhloso ayikho ngokuthi ukuphila kwakho kuzokwenza umehluko emhlabeni uma ungaphileli uJesu, musho isikhathi sakho. Kubalulekile ukuthi uma uphenduka, uphenduke njengoba kusho imbhalo, ungaphendulwa umfundisi. Abantu abaningi baphendulwa abafundisi. Uma uphendulwa umfundisi, awuphendulwanga uJesu ngoba uzohlala kumfundisi. Noma sengikhuluma into ekezwini, ngeke uzuyibone ngoba wena okamfundisi. Angifune noyedwa umuntu oyotho wami. Uyedwa umuntu engizomkhazimulisa la, nengikhazimula ngaye, uJesu kuphela. Inkazimulo ngeyakhe, uJesu uyena engimele ekhulunywe ngaye ngeBhayibheli, hayi ngemlomo. Into esingicika ilobufakazi babantu asebekholwa yibona basakholwa iBhayibheli. Anisakwazi ukwahlukanisa phakathi kwezinto ezizona ezivela kuJesu ngoba yini niswele ulwazi. Ngizoloko ngimile kulesisekelo ukuthi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Baningi abantu abagcwele amasonto kepha bayisihogweni. Baningi abantu aba-attend amasontweni kepha bayisihogweni. Baningi abantu abaphatha amaBhayibheli kepha bayanawo esihogweni. Ngenxa yokuthi umfundisi ufundisa lokho kunyakushiye ngaphandle, lokho uyakhetha eBhayibhelini. Abanye bayafundiswa kepha banenkani, umoya, inedimoni lenkani. Awunciphise lapho kwena. Inedimoni lenkani elenza abantu bangakholwa ngendlela uJesu afuna ngayo. Bafuna ukuzenzela emzimbeni kaKristu, umzimba okaKristu. Uma usemzimbeni kaKristu, uKristu uma ethi ke, uma ufuna ukuba semzimbeni wakhe, shiya isono, uyashiya isono. Uma lithi iBhayibheli omubi mangashiya izindlela zakhe, nongalungileyo ashiye imicabango yakhe engalungile. Lokho kusitshela ukuthi uNkulunkulu uma siza kuyena kufanele sishiye izindlela ezingalungile. Ubufebe, ukuntshontsha, uqamba amanga, ukuba umzenzisi, ukuhleba, ukubulala, ukuba isitabane, ukukhonza amadlozi, ngabhajwa kule yamadlozi. Ngifuna yona ngqo. Le yamadlozi khona umfowethu obebuzile. Ubebuze uba igama lakhe Siphamandla, wale owaseThekwini ngithi Siphamandla waseLamonti. Uzwe imfundiso kwamanye amagroup okwasho ukuthi yathunyelwa lesifundisayo. Mangisho ngikhuluma iqiniso noma ngikhuluma babazalwane. Wezwa imfundiso engangifundisa ukuthi yahamba yathunyelwa kulo magroup la, wayesezwa. Wahamba usifuna ka YouTube.
Bese sificele ka YouTube wathatha ama numbers wayesesithinta. So umfowethu uSiphamandla uthe mesenda ivoice note ka WhatsApp efuna ukwazi ukuthi abantu abakholwa bekhonza emsamo namadlozi singabasiza kanjani ngokuba lo moya lo demon lelo abantu abaningi liyabaphica libenza bafune ukukhonza uJesu bambhanqa nemimoya uNkulunkulu angakaze athi ufuna ukubhanqwa nayo. Ngifuna ukufundisa ngaloyo nto ngicacise kube sobala uqonde ukuthi noma ngabe ukuliphi ibandla bebekhuluma izindaba zokuhlaba nokukhumbula abantu abangasekho nokukhumbula yabo indaba yaKhisimusi. Yabo indaba yaKhisimusi. Khisimusi izinsuku ezibekwe emhlabeni lezo. Zibekwe emhlabeni zikhonza izinto ezingamsani ukungcwele. Lezo zinto lezo insuku engizibalayo. iMandela Day, iValentine, iHeritage Day, iWomen's Day, Father's Day, Mother's Day, usuku lwentsha. Yonke lento le izinsuku ekuthiwa singazibheki zemhlabeni kubhalwe phansi eBhayibhelini. Kuthiwa singabi ngabantu ababheka izikhathi. Ngoba lento yenziwa abantu abangakholwa bebungaza izinto zemhlabeni. uJesu uma efika kunezikhathi ezazimisiwe. Ngalesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noMoses ngeTestament elidala. Zemikhosi kwakumele bayigcine. Nokuthwasa kwezinyanga. Kepha uJesu uthi ke lokhu enginika kona kuyisivumelwano esisha ngegazi lami nangomzimba wami. Igazi lami nizophuza lona nidle umzimba wami. Loba nenza lokhu nizokwenza noma ngabe inini uma ningikhumbule. Ngoba asenzi indaba yesidlo sakusihlwa ngezinsuku ezibekiwe abantu. Asigcina izinsuku namasabatha. Asigcina ukuphela kwenyanga. Sigcina ini izwi eselifikile elisebenza wonke umuntu umthetho nezimiso okwakunikwa amaJuda kwabahlula. So uma esefika uJesu uthi uzoqoqa bonke abantu babizela kuyena bakholwe ngani manje ngaphandle kwaloyo mthetho wenyama kepha kube umthetho kamoya nokholo olukuJesu. So le ndaba le ijulile yokukholwa mzalwane. That's why bengithi sizofunda vula iBhayibheli lakho woza nami. Ngoba manje sizohlola imibhalo. iBhayibheli lithi hlola imibhalo. Sizokufundisa ukufunda iBhayibheli, sizokufundisa ukuqonda iBhayibheli. Ngomoya oyingcwele akubona kwami konke lokho engikwenzayo. Ngikwenza ngemvume kaJesu Kristu. Okuyena ongivule ukuqonda ebengingenakho ukuze ngikwazi ukuma phambi kwabantu ngikhulume okuyintando yakhe. Intando eyakhe. So uthi ngifuna ukukuvezela ngeBhayibheli ukuthi Siphamandla nabona bonke abantu abafuna ukukholwa. uNkulunkulu akahlangani nezangoma, uNkulunkulu akahlangani nabathandazi bamanzi nezintambo, uNkulunkulu akahlangani nabaprofeti bamanzi novaselina, uNkulunkulu akahlangani nokufaka izintambo esinqeni nokufaka iziphandla, uNkulunkulu akahlangani namaladi, uNkulunkulu akahlangani nemisebenzi eyenziwe labantu abangasekho. uNkulunkulu akahlangani nalo. Ngizokuvezela ngeBhayibheli. Ngizoqala nje kwincwadi yaLeviticus sahluko 19. Ngifuna uverse 20. Is it 31? 31. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 31. Yes. Ningaphendukeli kwabanamadlozi. Ningaphendukeli kwabanamadlozi. Nakubathakathi. Nakubantu abathakathayo. Ningabafuni. Ningayi kubona. Ningafuni lutho kubantu abakhuluma ngezindaba zamadlozi. Ukuba ningcoliswe yibo. Bona baphethe imimoya enjani engcolile. Baphethe imimoya engcolile bazonifaka imfundiso engcolile. Abantu abakhuluma ngamadlozi izangoma, abantu abakhuluma ngamadlozi izinyanga, abantu abakhuluma ngamadlozi abaprofeti balemhlabeni.
ningabafuni ukuba ningayi kubona ngokuba bazokungcolisa ngemimoya abayiphethe. NginguJehova uJehova kuphela okhuluma izwi lokuphila. Akukho ukuphila, akekho umuntu odalwa idlozi, akekho umuntu odalwa isangoma, akekho umuntu odalwa umthakathi, akekho umuntu odalwa umprofeti. Sadalwa ke umoya oyingcwele, uNkulunkulu wenkazimulo, uJehova wethu. Uyena owasidala, wakha izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi. So why kumele ngiyofuna komunye umuntu ophilayo njengami emhlabeni, ngomuntu ongasekho emhlabeni ofile bekade ephila kanye nami emhlabeni? Ngihambe ngiyofuna ukuthi lo muntu abuye ethiwa yini uzoba isibani ekhaya. Sicishile isibani sakhe emhlabeni, asikwazi ukukhanya ngale uma singakhanyanga kuJesu emhlabeni. Ngale uyendaweni yobumnyama wonke umuntu ofengena uJesu. So uma uya wena kubantu abanamadlozi nabanemimoya nabathakathi, uyolanda amadimoni, uyolanda amadimoni. uSawulu wafa ngenxa yokuthi akahambanga ngani ngezwi likaNkulunkulu, kusho iBhayibheli. Bese ithi ke futhi ngoba waphendukela kwaba namadlozi, wayofuna kubona usizo. Umzalwane akayi kwaba namadlozi ayofuna kubona usizo, noma bethu uyahlupheka, noma bethu uyagula. Awuyi kwaba namadlozi uyofuna kubona usizo. Awuyi ezinyangeni uyofuna zikubhulele. Awuye ezangomeni uyofuna zikubhulele. Akho umzalwane uzofaka ubuhlalo emaqakaleni nasezandleni, afake izikhumba emzimbeni, athi uyathwasa, athi uwumKristu ngapha phinda abe isangoma. Ugcwele ubuyana, unomoya womgqinqinqi, usho ukuthi akaphilile ekhanda, usathane umbambe ngenkohliso. So lithi iBhayibheli awuyi ukuphendukela ngoba namadlozi nabathakathi ukuba labo bantu bazokungcolisa, kusho uJehova uNkulunkulu wethu. So ngokomthetho kaMoses, mobheka lapha encwadi ya Deuteronomy sahluko 13 kusukela kuverse 1, uNkulunkulu ekhuluma futhi ethi manje ngokomthetho uthi kwakufanele abantu abenza lezi zinto, noma umuntu ekuthumela noma ekubiza ethi hambani nofuna kwabanye uNkulunkulu, kwakunesigwebo sakhona. Sithini? Uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho, uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphupho amaphupho, akunike isibonakaliso bese nesimangaliso. ekunika isibonakaliso nesimangaliso. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe, Bese kuthi leso simangaliso nesibonakaliso akhulume ngaso kuwe bese siyenzeka. Athi silandele abanye onkulunkulu ongabaziyo. Bese ethi hambani niyohlabela oShembe, hambani ulandele oShembe, hambani ulandele leHanyana, landelani amadlozi, landelani izangoma, sibakhonze. Nihambani nokhonza amadimoni. Awukulalela amazwi alo mprofeti, ungawalaleli mzalwane uthi ungumKristu. Lokhu kuTestament elidala. Angikhulumi ngesigwebo, ngikhuluma ngezwi eliphuma kupha emlomeni woNkulunkulu elingakaze liguqule. Akakaze liguqule lelizwi leli ukuthi uma silenze njengokuba izwi leli isigwebo sikhona. Yayizona ngishilo khona into ethiwa isigwebo. Uma wahlulelwa kukhishwa isigwebo. You understand? Methu enkantolo thiwa wena untshontshile. Mawufika lapha wena utholakala ukuthi yaqulwa icala. Uma kuqulwa ke icala bese kutholakala ukuthi wena ubufakazi aphelele, abucaci ubufakazi, uyaphunyuka wena. Kepha uma ubufakazi bukuchitha bukhombisa ukuthi wena ngempela untshontshiwe, kufanele kuphume isigwebo. Ngokomthetho kwakuthiwa lo muntu ontshontshiwe kumele alaliswe phansi, afakwe imvimbo, angadluli ku40, amshaya imvimbo ibe u40. Noma abuyisele lokantshontshiwe, abuyisele ngaphezulu kwalo kwantshontshiwe. Kwakuyisigwebo, isigwebo leso. Yezona into ngishoyo.
ngaphansi kwani kwesizwe uNkulunkulu ayisikhethileyo ukhuluma ngezizwe izizwe zazithatha zikuphi zikusejele vele ngekho ijele kuNkulunkulu esizwe sakhe saka-Israel bokuthi uyadingiswa ukhishwe ngaphandle kwebandla noma wena uzobulawa noma uzogwetshwa ngaphakathi uzohlawula uzobulawa uzolengiswa noma uzoshawa isigwebo sesibhalwe phansi uma ukuthi ufunda iTestament elidala uzobona ukuthi kwakulezigwebo zesono ngasinye kubhalwe phansi ukuthi uma umuntu umenze kanje kufanele agwetshwe kanje lokho uzokuthola kwincwadi eDeuteronomy. Siyabuya ke manje sesobheka njengoba ngikhuluma ngalento ngifuna ukuqondisa ukuthi manje akasekho umuntu emhlabeni owahlulela omunye umuntu. Ingakho kuthiwa ke sikhululiwe emthethweni obulala inyama ngoba inyama bekumele igwetshwe lemhlabeni. Manje inyama ayisagwetshwa kuphi emhlabeni. Uthi uJesu ke impindiselo ekabani eyakhe. Umsebenzi wabantu abanikwe izwi ukukhuza abantu ezonweni. Umsebenzi wabantu abakhuzwayo ezonweni ukuphendukela kuJesu oze ngomusa ukuzothethelela izono kulabo abazivumayo bephendukela kuyena. Bebevuma izono zabo uJesu ukuthi ke ngenani emanzini njengoPawulo oqonda ukuthi nizoni. Mase vona ngolihlala kwimfundiso enginike yona ukuze ngigcwaliswe ngani ngomoya oyingcwele. uJesu uze ngalokho. Kepha bonke abantu abangamaphikankani nabantu asebethi bengaphakathi esontweni baqhubeke benze imkhuba akade bekhishwa kona bebethi babambelele kuKristu. Lithi akusekho umhlatshelo nokuthethelela kulabo ukuba ke badelele iqiniso sebelazi. So ngikhuluma ngawo wonke umuntu bena othi uyahamba noJesu kepha athi isono siyamhlula awuhlulwa isono uyasithanda isono wena ukuba yini wenza lento othi wena ufuna uJesu akusindise yona uyenza phambi kwakho uJesu manje bekungcono uyenze kusithekeni uJesu ngamazi njengoba somazi uJesu unecala kangakanani umfundisi othi ibandla elikaJesu kepha ebusuku uyaphuma awuhambe enyangeni uyolanda izigubhu uyolanda izinyoka uyolanda amaboys uyolanda imithi ufuna ukugqirha ufuna ukugcwalisa ibandla akulona ibandla likaJesu lelo ibandla likaSathane lo mfundisi usebenzela ini uSathane sebenzela umbuso obumnyama. So lo mfundisi owenza leyo nto leyo abantu ubalithembisa izinto eziphathekayo akayikhulumi indaba yokuphenduka. Abanye bayama la bakushumayele impenduko kepha begcwalisa ibandla ngemithi ngoba bezitshela ukuthi abantu ababoni kanti uNkulunkulu uyabona wazi konke. Ufakazi ilomthandazi nomthakathi nenyanga nesangoma usihambayo bayakwazi ukuthi wena kusho izinyanga ezithwalisa abantu ukuthi abanye abafundisi bayafika kubona bazofuna ini imithi ukuze kugcwala amabandla because basebenzelani basebenzela amaphakethe nezisu. Ubona ngikutshela lemhlabeni njengoba siphila nje abantu bajaha ukuvula amabandla bajaha ukwenza imali emabandleni abavula amabandla ngoba naku befuna ukusindisa abantu ezonweni zabo. Abantu babona ivangeli njengendlela yokwenza inzuzo la emhlabeni. Ingakho amabandla wabona kwamaqembu uqembu kuhlukene umuntu uthi ulandela ubani lento wangina nje landela uJesu thatha iBhayibheli lakho ulivule uzihlambulule ngezwi ulandele izwi ukuze usindiswe. Ndawo zokunamathela kubantu ngoba naku ukuthi ubani uthi yena uthi uNkulunkulu ngoba naku usho njalo sobona ukuthi ngempela yena sekumele unamathele kuyena kuphela yena awulazi iBhayibheli yonke into ayishoyo awuyibuzi uyayikholwa iyona bese nizibiza ngamakholwa ngoba nikholwa abantu anikholwa uJesu. Yebo uJesu akapheli emlomeni yapha izwi lakhe besikhuluma ngalo yini abantu baqhubeke banyanye basizonde basihlebe. Abanye baze beze ngqo bafuna ukuzongibuza ngelukuluku nangenhliziyo ubona ukuthi yabo lo muntu lo uxasukile. uJesu ngeke uze umshumayele engazange akuthume futhi uJesu ngeke uze umshumayele ungenayo. Uzoba nezinkinga eziningi endleleni ekushumayeleni kwakho ungabi nakho uqondo ukwenziwa yini kanti wena uqobo lwakho awuthunyiwe
noma bezokuthuma uJesu befuna ulinde isikhathi esifaneleyo ukuze mase usukuma wenza umsebenzi uwenze ngamandla akhe. Mzalwane, ngifuna uunderstand lento engizokutshela yona. Wena ukuze ukwazi ukuphumela ngoJesu, kufanele uqale ube nobufakazi ngohambo lwakho noJesu. Shiya indaba yokuthi uJesu ke ukuvula iBhayibheli ufuna ukushumayela no. Awukhulume ngamandla kaJesu empilweni yakho, ekukhiphe esonweni. Imbhalo uzokunika uJesu mase wena sohambile naye wakugcwalisa ngani ngomoya oyingcwele. Abazalwane abaningi abanawo umoya oyingcwele, banomoya abafundisi babo kuphela. Iqulu labazalwane likholwa abafundisi ngaphezulu kwezwi. Bese sonke isikhathi besivula imbhalo sithi ayihlola imbhalo, sibatshela ibhalo phansi uthi umfundisi wami, hey, hamba nawe esihogweni phela. Umfundisi wakho mlandele esihogweni naye. Ngono ngihlupheke ngicele usizo kunokuthi ngihlupheke ngiphice iqiniso ngitshela abantu izinto abafuna ukuzizwa khona ngizokwenza imali ukuze ngivale ukuhlupheka kwami kwalemhlabeni. Kangakanani ukuhlupheka ngizohlupheka esihogweni ngenxa ukuthi ngizame ukusindisa ngamanga emhlabeni ukuze abantu bangikhokhele imali. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kuzidlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula kamana linye nasicashana sinye somthetho. Igama nesicashana somthetho kuze kufezeke konke. Kusho ukuthi okusemthethweni sekwenzakalile. Sekumele kwenzeke manje okholweni. Ngakho ke oweqa owodwa imiyalo oweqa owodwa kule miyalo emincinyane. Oweqa owodwa kule miyalo emincinyane. Oweqa owodwa ngifuna ukulalela, ngifuna uunderstand lithini iBhayibheli. Oweqa owodwa ngithi angiphinde futhi ngifakaze ngenye incwadi kaJakobe sahluko 2 kusukela kuverse 7. Incwadi kaJakobe sahluko 2 kusukela kuverse 5, 7, 6, 7 and 8. Ngifuna uunderstand ukuthi kwenzakalani uma weqa owodwa wale miyalelo ebhalwe phansi. Nginika incwadi kaJakobe sahluko 2. Yizwani bazalwane bami abathandekayo. uNkulunkulu akakhethanga yini abampofu ukhethe abantu abadelelekile emhlabeni babe ngabacebileyo ekukholweni. Bacwebe kuphi? Ebungcweleni. Abantu abadelelekileyo bafanele ithemba labo balibeke kubani? Kulowo osibizileyo ngendodana yakhe ngegazi lakhe ebungcweleni ngomoya oyingcwele. Nezindlalifa zombuso awuthembisa bona abamthandayo na kepha nina namdumaza niyamdumaza umoya oyingcwele. ompofu kepha nina namdumaza ompofu. Uxolo. Nina abantu nidelela abantu abampofu emabandleni ngaphakathi. Udelela abantu abanjani? Abampofu. Abacebileyo abanicindezeli yini? Bese kuthi laba abacebileyo bayahlonishwa kanti bona futhi abacindezela abantu abacebileyo lemhlabeni. Abanihuduleli emacaleni na? Yes. Abahlambalazi igama elihle enibizwa ngalo na? Kepha uma nigcina umthetho. Uma izwabe futhi ngithemba iBhayibheli ngale uma lithi uma umuntu engawulandeli umyalelo kaNkulunkulu ephula owodwa wale miyalelo esinikwe uJesu, lo muntu uthi ungomncinyane ezulwini. Nangapha ke uyafakaza uJakobe. Kepha uma nigcina umthetho obukhosi. Uma nigcina umthetho obukhosi ngokombhalo wokuthi wothini? Wothanda umakhelwane wakho njengokuba nawe uzithanda. Nenza kahle. Kodwa uma nikhetha abantu. Uma ukhetha abantu noma sikhetha abantu. Nenza isono. Wenzana ini? Nenza isono nilahlwa ngumthetho. Uyasilahla umthetho kusho ukuthi uthando ufuneke lwande. Uyazi kunzima ukuthanda umuntu okwenza kabi. Kunzima ukuthanda umuntu okuthukayo. Kepha lithi uthando mthande ngokuba loya muntu akakwazi okwenzayo. You understand? Ngokuba umahluleli munye. Uma uthi wena usothandweni noma uyamazi uJesu uthando kepha wena uyahluleka ukuthanda.
wena unenkinga ngokuba yini awukwazi ukwenza kwalowo noma ukwenza lokho kwalowo muntu othi uyamkhonza. uJesu uyasithanda ngithi siyavuma ngithi lithi iBhayibheli uJesu ngoba wasithanda sisayizoni. Akasithandeli ukuthi sibe yizoni, wasithanda sisayizoni. Ukuthi yini esidlulile sengizelwe kabusha ngokuba yini ungithande ngingcolile ukuba ngigezwe ngesigezo samanzi ngezwi ukuze asimisele ibandla lakhe engenasihle nambimbi. Haleluya. Sibe ngcwele phambi kwakhe, singabi nakho ukusoleka mzali wami. Yes Lord Jesus. Yingakho ngithi mina iBhayibheli akuyona into engashumela nombani. Amen. Baningi abafundisi ofukwe lezimpisi novobe babafundisi Haleluya. bamba ngezinkanuko zabo. Usikhotheni umuntu okhuthuza abantu. Hlala isikhotheni usebenzela ukuthi yena ugcwale iphakethe lakhe. Unombona uyisilambane. Inhliziyo yakhe ayeneliseki mangase nje ebona umuntu umfundisi enebandla engathi liyakhula uhamba enyangeni khona ethi uyafundisa ephathe iBhayibheli baze bagqoka okholo bafuna ukuhlonipheka bafuna ukubukeka ngaphandle kepha bangamathuna ngaphakathi. So manje sibuya siza ngapha eqinisweni lithi uma ukhetha ubuso babantu uyona. Fana ukuphula umthetho kaNkulunkulu, ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Okay, ungoni. Ungafebi, ungantshontshe, ungaqamba amanga, ungahlabela amadlozi, ungaphingi. Kepha uyabulala. Yonke le lithi uyagcina ifile ngokuba uphula wodwa kwemthetho, kanjalo lemiyalelo. Ugcina imithetho kepha uyakhetha. Ingakho ngithi iBhayibheli akwazi ukufundisa ushiye ezinye izinto obona ukuthi ngazi ukuthi ziyakuofenda noma wena azikuvumeli. Ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane. Oweqa owodwa kule miyalo emincinyane. Afundise abantu kanjalo. Afundise abantu imfundiso engaphelele. Uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. So uma sifundisa ngeBhayibheli sifanele ukufundisa yonke into, singezenzeli, sisihlobisele noma sizifakele, singakhiphi lutho, sikhazele abantu iqiniso njengoba linjalo. Ukukwena ukuthi uyalithatha noma ulithatha, uyavuma noma ulivumi. Mina kepha izandla zami zimsulwa, igazi lakho alikho ekhanda lakho, futhi alikho ezandleni zami. Haleluya. So igazi lakho kufanele ngilihlambulule ngokukhuluma iqiniso kumina. Kuze ngenina ngizobuza kuthiwa wena wanikwa izwi uyithatha phi lemfundiso. Yonke into engiyikhuluma ibhalwe phansi eBhayibhelini oqedela incwadi yaJakobe bese siyabuya incwadi yaDeuteronomy. Kodwa incwadi kaJakobe isahluko sesibili verse 8. Kepha uma nigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, nenza kahle. Kodwa uma nikhetha abantu nenza isono, nilahlwa ngumthetho njengabaweqayo. Nilahlwa umthetho njengabantu abawuphulayo umthetho. Ngokuba ogcina wonke umthetho kepha akhubeke kusho ukuthi lo owodwa akafuni ukugcwalisa. Unecala kuyo yonke. Ngiyizolonda lephu kanjani? Ukholo lemhlabeni. Kepha uhlulwayo uzongithetha uhlulwa isono. uJesu ngeke aze akwazi ukuthi akwamukele ngokuba loyo nto wena uthi iyakubusa uyavuma. Futhi yonke imisebenzi oyenzile uyenzele izeleze. Yabona ukukholwa kunzima kangakanani? Kunzima ukukholwa. Ingakho kwisikhathi ngifisa ukuyohlala emgodini ngiphume ngoba kuthiwa ngiyashumayela. Ingakho ngenayo intshisekelo ukuthi ngibe nethempeli elikhulu kuthiwa ibandla leliholwa yimina. Anginayo intshisekelo. Le ntshisekelo ukuthi ngishumele kanje ka WhatsApp na ka YouTube abantu bagezwe yizwi baphenduke. Baphilela uJesu bangaphileli mina. Ukuze noma enza ukhohlakala kwakhe angathiwa hawu siyamazi nje usonda lapha yana. No. Angathi ku right
njengoba uJesu eshilo kumuntombazane leyo yaseSamaritan ukuthi isikhathi siyeza lapho khona abakhuleka kuBaba beyokhuleka kuyena ngokomoya nangokweqiniso. Ngokuba abantu babeya eJerusalem beyohlangana khona bethi abantu kukhonzwa khona. Kepha khona abantu behlaba benza imikhuba benza yonke into engafanele. Abantu babeya entabeni ngenxa ukuthi uNkulunkulu wakhonzisa uMoses nabantwana bakaIsrael entabeni. So kwakunalo sosiphithiphithi leso uJesu ezocacisa ukuthi akukho ngokuthi wena uhlangana nobani kuphi. Kungokuthi ke umoya kaNkulunkulu nawo yini, izwi lakhe uyalizwa uyalenza yini. Ukuba singahlangana sibe iqembu sibe baningi khona kunjalo kube khona umoya obuphiciphici nobuxoki nobuzenzisi nokukhohlakala ngaphakathi ebantwini bebaningi nenzondo khona phakathi kwabantu. Ikhona vele leyo nto manje ngoba ngikhuluma khona kulama group esithi wavula ku WhatsApp sifika lonke uhlobo lemoya. Abantu abangafuna ukuthobela izwi bafuna ukugolozela mina. Muhlula uJesu mina ngizoba yini mina ucabanga? Ngizokwenzani mina? Uhlula ukulini manje onke ngenkano ivumela ukuthi kubuse. Bese ucabanga ukuthi mina khona engayenza ngenze lutho lami ngumuntu ngifana nawe. Angifune ukukhonzwa. Ngifuna abantu abafuna ukuvuma iqiniso nezono zabo bazivume kuNkulunkulu. Bavume ukungcola kwenhliziyo zabo kuNkulunkulu. Njengoba nami ngikwenza nje mihla yonke. Ngiyavuma izono zami phambi kaNkulunkulu. Angivumeli ukuthi ngithi ke ngifuna ukuhlala kusona. Ngivumela ukuthi uNkulunkulu lozozono lezo azishaye azisuse zife kumina. Ngisizonde isono. Ngingabi lokuthi ngifuna ukuzilandulela ukuthi hayi phela kumuntu amanyala lonto leyo. Ukuzofika uwone bese uthi umuntu wona ngamabomu ngoba yini unaloko uzilandulela ukuthi umuntu futhi isono yasithanda ngenxa ukuthi hayi phela kumuntu. Ngokuba ogcina wonke umthetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Ngokuba yena owathi ungaphindi. Mangithi ke ungaphindi. Noma uNkulunkulu ethi ungaphindi. Wathi futhi ungabulali. Uthi futhi ungabulali. So uma ngithi ke ungaphindi mina kepha mina nikincwadi yaMaroma sahluko 2 kusukela ku verse 1 ngifuna ukukhombisa ukuthi ithini iBhayibheli noma kuthiwa ngeshumayela noma ngabe kuthiwa ngenzani iBhayibheli likhuluma ulimi oluqondile. Anginakho ukuzilandulela ngithi hayi phela mina ngumshumayeli so uNkulunkulu uyandistand ukufa lokho. Ngoba ngizoqhubeka ngande esonweni ngibhebhetheke esonweni ngenxa ukuthi mina ngithi hayi ngiyakhuluma phela iqiniso uNkulunkulu akanankinga nami ngifavorite yakhe. Uma uNkulunkulu engazange afavor uAdam, uma uAdam engazange one kepha walandela izinyathelo zomkakhe uNkulunkulu waba ukubuthaka bukaAdam ngothando lomkakhe. Uma uNkulunkulu engazange azazwele uMoses ecela ukuthi uNkulunkulu ngicela ukujoba ngihambe ngiyobona izwe wathi uNkulunkulu awuyi lapho sengisikhiphile isahlulelo. So beke ubani mina ukuthi ngizo namhlanje uNkulunkulu uzongiunderstand enga-understandanga uMoses. Amen. Lord Jesus. Enga-understandanga uSawuli. Bengubani mina namhlanje ngizothi mengishumayela ngithi hayi phela uNkulunkulu uzo-understand ngoba mina ngiletha abantu embusweni. Mina ngizivalela ngaphandle kepha ngifaka abantu ngaphakathi. Ngiyakulwela lokho ukuthi uNkulunkulu angisize angifake umoya ukuthi ngilenze izwi lakhe engabe umuntu ozokhuluma kuphela ngibukeke ngimuhle phambi kwabantu kepha mina liyangihlula izwi ngoba mina ngisahluleki esifuna ukufaka abantu ezulwini. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu. Yenza iBhayibheli thini? Angeke ngikwazi ukuzilandulela mina muntu noma ungubani noma ngabe kuthiwa ubani ke wena owahlulelayo. Wena njengoba ngimla mina ngahlulela isono. Ngokuba ngalokho wahlulela ngakho lokho engikukhuluma kumina ubantu ngibatshela ngezono uyazilahla. Nami uma ngisenza loso sono singihlula ngilahliwe mina ngoba ngiyalazi iqiniso kepha ngiphika ngani ukuthi ngiyalikhuluma kepha mina ngenza ngani liyangihlula iqiniso. Ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho wenza lento le ekuthiwa ini ungayenzi wena noshumayela abantu bangayenzi wena uyayenza wena. Isono sesingikhube kaningi khona ngikholo singikhuba isono. Angeke ngize ngithi ngiyokufihla lokwangaze ngize ngibe ngigcwele nomunye umuntu. Isono sishana ombali isono kepha ukwazi ukusilandulela isono. So simele ukuthi uma sithi siyakholwa sivume izono zethu
Amen. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu kungokweqiniso. OkwaNkulunkulu kwengekuguquke, singaguquka thina emhlabeni. Kepha kwaNkulunkulu ukwahlulela kona kumile. Kubehlela abenza okunjalo. Kwehlela abantu abahlulela ngeqiniso nabantu abahlulwa ukwenza iqiniso. Ucabanga lokho yini wena muntu? So bekubani mina ke ngizomalanga ngenze ngazi ukuthi mina ngishumayela kangcono kunabanye abantu noma ngingcwele kunabanye abantu. Ekubeni mina ngihlulwa ukwenza into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Owahlulela abenza okunjalo. Yes. Ubukwenza wena. Mina ngibe ngikwenza. So bekuthiwa ke ungahlabela amadlozi mina sengihambe ebusuku ngihambe ngiyolanda iziwasho nezintambo. Mina ngifile mina ngifike ngihambe unempeza wami ugcotshwe ngensimbi yeshiso. Ngokuba yini? Ngithi abantu bangahlabela amadlozi, abantu bangafeli kepha mina ngiyafela, abantu bangajoli, abantu kepha mina ngiyajola, abantu bangalali bengashadile kepha mina ngilala ngashadile, abantu bangadaka utshwala kepha mina ngiyadaka utshwala. Mina ngifile mina. Futhi leso sono sotshwala sokubanjwa udakwe yiwine sike sangibamba. Nginganakile. Usathane mzalwane ufuna into encane. Usebenzisa ayikho usathane into ekhona emhlabeni angayisebenzisi ukuze awise abantu abafuna ukuphila impilo yobungcwele. Asebephila kulezo zinto lezi abazenzayo baboshiwe vele labo bantu. So nawe uyakuzingela mzalwane. Ngale inhliziyo ongafuni ukuthethelela. Ngale inhliziyo ongafuni ukuxola. Ngale inhliziyo ongafuni ukuthi wena uthande. Ngale inhliziyo ukuthi wena ukhulume njalo ngabanye abantu ngabe uboshiwe. Phuma kulo makethazo. Ucabanga lokho yini wena muntu owahlulela abenza okunjalo? Yes. Ubukwenza wena. Ube nawe ukwenza ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Ngeke kuze kube khona indlela. Lithi iBhayibheli wonke umuntu uyahlulela ngemisebenzi yakhe. Yokuqonyeliswa ngemisebenzi yakhe. Wonke umuntu lithi iBhayibheli sonke siza kuma phambi kwesihlalo sobukhosi. Siza kuma phambi kwesihlalo sobukhosi. So uma umuntu ahlulela wahlulelwa ngani? Unembeza nemisebenzi yakhe, imidlinzo yakho. Kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe? So ukwazi iqiniso kwami nginokulikhuluma nokuvumela umoya ngizothi angisebenzise bese mina ngezokuphambele naye. uNkulunkulu ukukhombisa ngoDavide noSolomon ukuthi ngisho ngakwenza ube mkhulu. Ngimkhulu nawe ngokuba into engayiboni. Davide evukelwa inkanuko kulala umuntu wesifazane abulalise indoda yalowo muntu wesifazane. Ngibheka nje isitori sika Davide unamandla uyinkosi konke akushoyo kuyenzeka. Uphuma ahambe phezulu kwendlu ubona umuntu wesifazane egeza uyamkhanuka uyambiza uyamlala emva kwalokho umhambise ekhaya. Bese ke kuzwakala athi umuntu wesifazane usekhulelwe buku Davide uzama ukuvala ihlazo. Ubiza indoda yalomuntu wesifazane. Uthi hamba uye ekhaya uyogeza izinyawo zakho mbathi. Ufuna nomuntu lo ayolala nonkosikazi wakhe. Khona kuzothiwa ingane kabani eyakhe lo muntu lo. Lo muntu lo uyaphuma yena akaya ekhaya. Ngeke ngisho uNkulunkulu ukwenzile ukuthi kungenzeki lokho. Uyaphuma lo muntu uyohlala esangweni labanye abantu. Iyabuya indaba ukuthi hayibo. Uriya azangazayi kwakhe. Ulala esangweni. uDavide land yamfrustrate yamphatha kabi. Ingakho embuza ukuthi indaba ungazange uhambe ekhaya. Athi hayibo ngashiya abantu benkosi abagade umbuso kaNkulunkulu. Ngihambe ngiyolala unkosikazi wami kanti ngiyindoda enjani. Uyabona umuntu ukuthi uthembeke kangakanani uDavide. Kepha uDavide ukwazi ukuthi aphume ngale kwakhe ayolala umfazi wakhe aphinda afune ukumthumela ukuthi ahambe olala umfazi wakhe yena uqobo lwakhe ukuze ezogqiba ihlazo. Kepha uNkulunkulu uyayivala lolu enzeke. Amthatha uDavide, cabanga uthatha lo muntu uDavide wambuyisa umfana ngaphakathi kuyena. Uthi hlala nami udle ulale la. Umfaka utshwala uyodayisa uwayini. Emva kwalokho uhambe ulala umfazi wakhe yena. Yabona uNkulunkulu akana uyamthanda uDavide uyamthanda uNkulunkulu. Kepha uSathane angikhulumi mina ngenyama. Ngikhuluma ngomoya okwazi ukufika unqobe umfundisi ethi uthembakele uNkulunkulu. Ingakho kungakwazi ukuthi thina sizikhukhumeze uJesu akafuni sizikhukhumeze ngokuba uyazi ukuthi ngokuzikhukhumeza uSathane uthola indawo. Davide ukuze akwazi ukuthi angene lo muntu wesifazane ngokusemthethweni ufanele manje ngoba usabe ihlazo lonkani izozalwa.
lo muntu akazalane nonkosikazi wakhe ekabani ingane. So uDavide ngoba kunamandla wenkosi utshela uJowabe ukuthi bulalise uUriya meke phambili empini. Afe uUriya. Kubuye kutshela uDavide azitshela ukuthi ukhululekile athathe unkosikazi womuntu ambeke kwakhe. Kufika uprofeti azomtshela uDavide ukuthi ukwenzakaleni. Azahlulele uDavide ukuthi kwakunomuntu ocebileyo nakho konke kunomuntu okhulise izinyane laze labadala. Lo muntu uthe evakashelwe wathatha izinyane lomunye umuntu wahlaba lona. Wacasa uDavide ukuthi lesiprofethi sithini lo muntu ufanele ukugwetshwa lo muntu ufanele ukufa nokufa. Uthi umprofethi wena. Davide emva kwaloko wahamba waya kuNkulunkulu esezwile isigwebo sakhe. Incwadi eMahubo sahluko 51 uDavide usuke ekhuleka lapho ngenxa emva kwesona senza. Ngizama ukukutshela ke ukubuyisela ukuthi noma ngabe kuthiwa izono zakho uyazenza noma kuthiwa fanele uzivume uNkulunkulu njengoba uDavide azivuma. Incwadi eMahubo 51 uyobheka lento engikhulumayo ibhalwe phansi eBhayibhelini. uDavide wakhuleka uNkulunkulu wavuma izono zakhe. So understand lento le ukuthi akekho umuntu omkhulu ngaphezulu kaNkulunkulu. Asikho isono ozosenza ngoba nakuthi wena usemandleni noma uhleli ngalive kwepulpit akekho umuntu ozokubona. Ayikho into efihlakele phambi kaNkulunkulu. Amen. Ayikho into efihlakele. Abantu basaba ukuvuma izono zabo ngoba basaba ukulahlekelwa isithunzi. Lalela, impilo yomngcwele ukukhuluma iqiniso nomakhelwane wakho, impilo yomngcwele ukuhlambulula inhliziyo yakho ukuthi ibe msulwa phambi kaNkulunkulu. Impilo yomngcwele, impilo yokulandela ukuthula nabo bonke abantu. Nobungcwele ukuze ukwazi ukubona ubuso kaNkulunkulu. Ngeke sikwazi ukumbona uNkulunkulu siphila impilo embaxambili, sifuna ukugqamalaza ngapha amadlozi ngapha ubungcwele ngeke sikwazi. Angikwazi ukuphila impilo yokufebe ngapha ngiphinde ngithanda uJesu. Angikwazi ukumixa uNkulunkulu nezinto zokunyama ungukhanya yena. Uma siza sonke siphume ebumnyameni sizokhanyiswa nguyena. Ningadukiswa. uNkulunkulu akadelelwa. uNkulunkulu akadelelwa. So le ndaba yokuthi wena uzothi usindisiwe kepha uyakholelwa noma uyakholelwa uNkulunkulu kepha futhi wenza imisebenzi yesintu ukhohlakala lokho. Uthi lapha kwincwadi yeDeuteronomy abantu abenza njalo kwakumele benzeke njani? Uthi umuntu mekwesho ekhuluma lezo zinto lezo kwenzeka ekhuluma izinto ezimangalisa egila imhlolo lezo zinto zenzeka bese athi hambani okhonza abanye uNkulunkulu uthini? Verse 3. Awuyikulalela amazwi awuyikulalela amazwi omprofeti wamanje noma lo mphuphu yomaphupho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga. uNkulunkulu wakho uyakulinga. Ushukuthini methi uyakulinga? Uzobheka ukuthi wena ngabe uyalazi yini izwi lakhe, ngabe uyakholwa yini kuyena. Abazalwane abaningi bakholelwa abaprofeti bamanga nezangoma nezinyanga nabathakathi nabathandazi bezintambo namanzi nemjolo ngenxa yokuthi abalazi izwi kaNkulunkulu. Baningi abantu abamaKristu abafaka amazinyo acobezelayo, baningi abantu abamaKristu abadoba ama-tattoo, baningi abantu abamaKristu bafaka inene zokufakelwa, baningi abantu abamaKristu abafaka amacici, baningi abantu abamaKristu abahlabela amadlozi, baningi abantu abamaKristu abahlala emathaveni bafaka izintambo, bafaka bachela ngeziwasho. Abamazi uNkulunkulu ngezwi balandela abaprofeti bamanga izwi laNkulunkulu abanalo. Uthi uNkulunkulu uma lo prophet ekhuluma lento okwenzeka ngizokulinga ngizokuhlola ukuthi izwi lami ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Umthanda kanjani uNkulunkulu ngenhliziyo yakho nomphefumulo wakho? Wazi izwi lakhe ugcine imiyalelo yakhe. Usimple, ubondile. Niyakuhamba emva kukaJehova uNkulunkulu wenu. Siyomele simlandele uNkulunkulu
thina ngezwi lakhe nangemiyalelo yakhe nimesabe sihambe ngokumesaba niyigcine imiyalo sigcine yakhe ini imiyalo yakhe gcina imiyalo kaNkulunkulu mzalwane ukuze siphelelise othandweni kaNkulunkulu sifanele ukugcina imiyalo yakhe sifanele ukuphila ngezwi lakhe silalele izwi lakhe nimkhonze awubheke incwadi kaDuteronomy isahluko 32 verse 16 ithi ngesikhathi eMoses ebaprofethela abantwana bakaIsrael into abazoyenza ezocasula uNkulunkulu ngoba yini bawontaba olukhulu inhliziyo zabo zingamatshe njengoba namanje ibandla likaNkulunkulu bonke abantu bafuna ukuthi bahamba noJesu kepha abafuna ukuhlukana nemisebenzi yasenyameni imisebenzi engamdumisi uNkulunkulu imisebenzi edumisa abanye uNkulunkulu bezizwe bamvusela umhawu ngawo uNkulunkulu bezizwe bamthukuthelisa ngezinengiso bahlabela amadimoni manje unginika incwadi yami yaseqala seKorinte khona ngizophinde futhi ngigcwalise ngayo incwadi yokuqala yaseKorinte ithi iBhayibheli bahlabela ini amadimoni oNkulunkulu abangabazi oNkulunkulu ababengasatshwa ngisho oyise babo izinto lezi esanda kuvela izithixo elizikhonzayo izinto engenomsebenzi lonto mina ngisabe edlozi mina ngisabe umkhokho wakho ongasekho kuthiwa uyidlozi angisaba amadlozi mina angisaba ushamba kayena uNkulunkulu wami angisaba abantu mina angiwasaba amadimoni mina ngisaba uJesu inkosi nomsindisi ukuba nemoya leyona leyenza ukuthi siphile ngokwesaba umuntu onokwesaba akekho othandweni angiyena ngisaba mina noMuhammad abantu abazamaMuslim lezi zinto abangcinisa zona bangcinisa izinto zasemhlabeni ezenziwa abantu basemhlabeni ezingenabo ubungcwele sikhuluma ngobungcwele ngokutshela ngezingane ezingenabo ubungcwele uthini umlozana umpostoli Paul lapho kwincwadi yaseqala seKorinte isahluko 10 ngifuna from verse 19 and 21 ngifuna ukukhombisa lithi iBhayibheli bahlabela amadimoni likhuluma ngabantu ababengaphakathi ebandleni ukuthi labantu bazohlubuka bayokwenza izinto ezenziwa abantu bezizwe ngakho ngithini pho yes ngithi okuhlatshelwa izithombe kuyinto na nokuthi isithombe siyinto na ngabe siyinto yini isithombe na kodwa ngithi kepha ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe so bonke abantu abahlabayo emagameni okhokho emagameni ogogo emagameni abantu abangasekho abantu ababuyisa abantu abenza imisebenzi abantu abahamba izangoma befuna amadlozi bonke labantu bethiwa bahlabela ini bakuhlabela amadimoni ayikho into eyenzela uNkulunkulu kabakuhlabeli uNkulunkulu akwenzela uNkulunkulu into oyenza egameni lomuntu khisimusi uwenza egameni kabani lika Christmas simazi uChristmas bahlabela amadimoni abakuhlabeli uNkulunkulu iHeritage Day losuku olubungazayo neYouth Day lekusokwezwa amabrayi khona nikwenzela amadimoni abakuhlabeli uNkulunkulu so umuntu obungaza izinto zalemhlabeni umzalwane uthi sindisiwe iValentine happy Valentine's Day iMother's Day uthi happy Mother's Day uChristmas uthi Merry Christmas lezo zinto uyazenza egameni lezinto ezingenamsebenzi imimoya amadimoni efuna ukukhonzwa ngezindlela ezihlobisekile ezokwenza ukuthi kube ngazi ukuthi nje hayi into nje right phela akuyona yamaKristu leyo nto yaSathane abakuhlabeli uNkulunkulu akuhlatshelwe uNkulunkulu kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni manje angikwazi ukuthi ngihambe ngizibandakanye namaholiday alemhlabeni angikwazi ukuzimixa nezinto ezenziwa emhlabeni ezingamkhazimulisa uJesu understand iphasika lalemhlabeni abalenzayo abalenziyo ngoba lalenziwe eBhayibhelini futhi akulona likaJesu elamadimoni loluphasika bonke angikhathanga makuthiwa umfundisi akenza la kumina azongiphikisa lezi zinto enzenzayo zamaphasika lemhlabeni ezamadimoni ngiyabahola abantu baholela esihogweni ngemfundiso zamanga ayikho incwadi kwiTestament elisha ezimasigcina iphasika iphasika elidala lalenziwa ngesilwane alikho iphasika likaJesu ngaphandle kwesidlo sasihlo Boyani funa kube khona abanithumbayo nithunjiwe ngokuhlakanipha eyize
enkohlise yize imfundiso zokucathula kwaningi njengokwemvelo yabantu njengokwemvelo yabantu njengezifundiso zokucathula kwezwe ninabantu abanawo umoya oyingcwele kunge njengokukaKristu abafundisi benu abanawo umoya oyingcwele asicelebrate lutho ngaphandle kwesidlo sakusihlwa la endlini la endlini njengoba usibona nje uma sihlangene ngesidlo sakusihlwa sihlephula isinkwa esingenamvubelo iqobo lengwane siphuze iwayini njengomyalelo kaJesu senza lezo zinto ukukhumbula nokwenza ukuthi sibize ukuza ukufa kwakhe aze abuye and understand lezi zinto sibhalwe phansi eBhayibhelini akho phasike kumele silibungazi thina nilezi izinto ngaphandle kokuqonda ngakho nisagcina amasabatha bahlabela amadimoni angesibo oNkulunkulu nanzi izinto eningazazi kepha niphatha amaBhayibheli ngenxa ukuthi umoya oyingcwele animvumela asisebenze niyazisebenza nini nezambulo zenu zasenyameni ezingahlangene nomoya oyingcwele nenza izinto zamadimoni oNkulunkulu ababengabazi oNkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka yes ababengasatshwa ngoyihlo so lezi zinto ezenzayo abantu abaningi bazenza ngokungaqondi yayizwa lonto leyo ngiyakwambulela nje ukuthi thina abazalwane kunezinto esingahlangani nazo i-birthday angazi yini ongathi celebration nge-birthday yakho yini abalulekile ngoba phela abantu abaningi bafuna khona izinto ezibukeka zizinhle nezizwakala zimnandi but azinamsebenzi mzalwane ngiyakutshela mina ungaphila ngaphandle kwe-birthday ayisho lutho ukubonga nje uNkulunkulu ukuthi akunika hayi ukuthi uzothenga amakhekhe uthenge utshwala uthenge obhiya uthenge umema abantu bazobungaza ukuthi kwazalawo ngalo suku yini ebalulekile ngawe ngathi uJesu asilibungaza usuku lokuzalwa bebethi wazalwa mhla 25 December amanga qhamuka esihogweni kuSathana amadimoni akhe ayikho lonto eBhayibhelini futhi ayisoze yaba khona idwala elakuzalayo awusalinakekeli uma ethi uNkulunkulu uthanda le inhliziyo yakhe yonke uthi gcina imiyalo nigcini namavili ugcina imiyalo bathi ugcina imikhosi esemhlabeni njaha kwamaholide emhlabeni yawajaha amaholide emhlabeni ukhohliwe uNkulunkulu okudalayo yezo lonto leyo uNkulunkulu okuyena osidalileyo asisamazi manje asisala ndaba naye sinendaba nemikhosi emhlabeni Jesus inkinga yathi thina abantu emhlabeni sithanda ukubukeka sibahle sithanda ukuzizwa kahle asifuni into ezosihlukumeza uNkulunkulu siyamthanda uma kuvumela isimo nenyama uma sephikisana nenyama nenkanuko nezimfuno zakho uNkulunkulu awusamuzwa kahle seyahlukumeza loyo nto kuba yini nifuna abantu abazontshela izinto ezizwakala kamnandi emadlebeni kwamadlebeni ayabatshwa niflathelisa indlebe zenu eqinisweni akekho umzalwane ozokhonza afake isiphandla ethi ukhonza uJesu afake intamba esinqeni afake izinye emlomeni eqhobezelayo afake necklace afake amacici afake inwele zokufakelwa afake makeup nobrand emlomeni akuyena umzalwane kaJesu lo ibandla likaJesu liphila njengoba uNkulunkulu kuthiwa wadala umuntu umfanekiso wakhe umfanekiso wakhe siwuthola ngezwi ngemiyalelo asinika yona ukuthi uma nifuna ukufana nami enzani konke nginiyalele kona ngendodana yami uJesu Kristu uJehova uyanamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova ufuna yini ukulalelwa kwezwi likaJehova na asike sibheke omunye umuntu futhi wacasula uNkulunkulu nginika incwadi yesibili izikronike sahluko 33 uzongifundela yona nje ngifuna ukukuvezela mzalwane ukuthi akekho umzalwane ozomixa uJesu noma ngabe yini azothi ukholelwa kuyona afuna ukuyenza emngcoleni sihamba ngezwi likaJesu kuphela sitshela uJesu akithi sizalwa kabusha ngokomoya kithi so ekuhambeni kwethu sihamba ngezwi likaJesu kuphela why ufuna ukuthatha amadlozi why ufuna ukuthatha ama-birthday why ufuna ukuthatha uChristmas lezo zinto zikuholela ekuthani wenze ubungazi izinto ongazazi azinanzuzo kumoya azinanzuzo uyakhonza Mekuthiwa kuhlatshwa isiklaphu ngoba kuthiwa ukhisimusi angisidlo leso siklaphu leso. Uba yini? Lezo zinto lezi azimbungaza uJesu. Igama ukhisimusi alazi ukuthi eqhamuka kanjani igama ikhisimusi o Christmas. Alikho eBhayibhelini. But niyakholwa ukuthi uJesu wazalwa mhla 25 niya-celebrate for lezi zinto ndidawe nifebe niphuze nibheme ngazo lezo zinsuku. Niyaswenka. Nifuna ukubukwa.
Khumbula ukuthengela impahla zikaKhisimusi. Thengela impahla zokukhonza ngalosuku lokukhonza amadimoni. Nangu umuntu wacasula uNkulunkulu ngale msebenzi lesishoyo. Akekho umuntu ongahamba laphambi kwami azongitshela ukuthi uNkulunkulu akanankinga nokuthi ukhonza amadlozi noma uthatha iziwasho. Lo muntu ngabe ungitshela ukuthi yena ubaba wakhe uSathane. Ulandela izinkanuko zikayise uSathane. Baningi. Incwadi yesibili iziKronike isahluko 33 verse 1. verse 1 uManase wayeneminyaka eyi12 wayeneminyaka ewu12 ekuqaleni kwakhe ukubusa eqaleni kwakhe ukuba inkosi. wabusa iminyaka engama-55 eJerusalem. 55 years eJerusalem. Wenza okubi emehlweni kaJehova, okubi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. njengezinengiso zabezizwe, njengezinengiso zabantu ababekhona eKhanani abakhishwa ngaphambili, ababenze izinto ezingafunakali phambi kaNkulunkulu. uJehova abaqosha phambi kwabantwana bakwa-Israyeli. Yes. Wabuye wakha izindawo eziphakemeye. Wabuye wakwakha izindawo zakhe zokwenza imikhosi yasebumnyameni. uHezekiya uyise azidilizile. Yes. Wamisa obhali, wamisa izithombe, ama-altare, wenza o-asheri, wakhuleka kwizithixo, lonke ibandla, wakhuleka kwini? Kulo lonke ibandla lasezulwini. Abantu abakhonza ilanga, inyanga, izingelosi, abakhonza izilwane, abakhonza abantu, bakhonza kumkhosi wasezulwini. Yonke lonto ayinamsebenzi. Wakha ama-altara endlini kaJehova. Yes. uJehova asho ngayo ukuthi wakha ama-altare ngaphakathi ethempelini likaNkulunkulu eJerusalema. uNkulunkulu ayeyalile ngakho kutheni? Igama lami liyakuba khona eJerusalem. So lapha kule yandla eseJerusalema kwakuyindawo lapho khona kwakukhona abapristi ababekhethiwe ngaphansi kwesizukulwane sika-Aaron namaLevi. Okwakuyibona abantu akumele bafundise ngemiyalo kaNkulunkulu ayinikile abantu. Kepha amakhosi ayebusa kwa-Israyeli amanye awo ayekhohlakele njengoManase aphendula leya ndawo ukuthi afake uNkulunkulu babo abakhohlakele basesihogweni bamadimoni bazobakhonza kuphi? Endaweni uNkulunkulu lapho khona ebeke khona igama lakhe. Yingakho sineselala iJerusalem elipheleleyo emhlabeni. Wakhela lona lonke ibandla lasezulwini ama-altara emagcekeni omabili endlu kaJehova. Go ahead. Wadabulisa abantwana bakhe emlilweni. iBhayibheli uNkulunkulu uyalile leyo nto ukuthi ningi abeqisi abantwana belemlilweni. Wadabulisa abantwana bakhe emlilweni esigodini sendodana kaHinomu. Yes. Wahlola imihlola. Wenza imilingo. Wenza amalumbo. Wamisa amadlozi. Wamisa amadlozi futhi ubiza ukufuna abantu abanamadlozi nabathakathi. Wenza okubi okuningi. Wenza okubi okuningi. Ukuthi yonke lento lebaliwe kusukela kwincwadi kusukela kuverse 1 kuze kuzofika kuverse 5 manje verse 7. Wenze konke okubi phambi kwabani? Emehlweni kaJehova. So ayebo lento ukuthi uNkulunkulu akayifuna abanamandlozi, abanemimoya, abanezangoma, ababhulayo, abezimlingo, abagila imgilingwane, abeqisa ingane zabo emlilweni, abathwalayo, abakhonza izithixo, abakhonza emadlozini, abaguqa emsamo kumadimoni. Yonke leyo nto leyo uNkulunkulu akayifuni mzalwane. Waze wamqanula. uNkulunkulu asuka ingakho anikela uManase ukuthi ahamba yothunjwa ukuze amfundise isifundo ngenxa ukuthi uNkulunkulu lento ayenzile isono esibi. Wenza isono esingaphezulu kwazo zonke izono ababezenzile ababengaphambi kwakhe. Yes. Wabeka umfanekiso obaziweyo wesithombe. Yes. Awenzileyo endlini kaNkulunkulu. Yabona izindlu zenu emabandleni enu lekhona khona izithombe sesiphambano esinesithombe sibaziwe. So lithi umuntu uJesu akuyena uJesu le idimoni enilikhonza ngesithombe. NaseMaromini lezithombe zoJesu lezi akuyena uJesu lo. uJesu akaze ashiye umfanekiso wakhe emhlabeni. Umfanekiso kaJesu umoya oyingcwele phela. Futhi isithombe sethuba akuyena umoya oyingcwele. Akhawunti esidwebe no lutho.
asho ngayo uNkulunkulu kuDavid uNkulunkulu wayikhuluma lento kuSolomon noDavide indodana yakhe ukuthi kulendlu naseJerusalem engilakhile ezizweni zonke zakwa-Israyeli ngiyakubeka igama lami akangibeki umfanekiso wami ngibeke igama lami kuze kube phakade igama lakhe sifuna uNkulunkulu ngezwi uNkulunkulu ngulizwi akafunwa ngezithombe akafunwa ngabathakathi namadlozi nemlingo uNkulunkulu ufuna abantu abalandela izwi lakhe balenze kuphela uNkulunkulu ufuna lokho kuphela uthi uDavid weyincwadi uyabothi uNkulunkulu ufuna abantu ngenhliziyo uNkulunkulu walabo abamfuna ngenhliziyo epheleleyo kuphela akafuni izinto eziphathekayo uNkulunkulu akafuni futhi ngezinto eziphathekayo uNkulunkulu uthi imizimba yethu ekumele sinikele kuyena ibe yithempeli angene umoya aphile kithina senze intando kaMoya oyingcwele so wonke umuntu ofuna ukubhanqa uNkulunkulu lezinto zasemhlabeni akahlangana nazo zinto uNkulunkulu akakwazi futhi ngoba awumazi ngezwi lakhe mzukwane ufuna ukwazana noNkulunkulu uzohlela leBhayibheli lakho ulifunde ulandele imibhalo sihlole wambuleleke ngokweBhayibheli elipheleleyo ungathathi ivesi elilodwa ugijimela ngoba uzokubhayiza uthole sokukhubekisa abantu banika incwadi ezenzo bona bonke abantu abafuna ukuhamba noJesu ngokupheleleyo bonke abantu abafuna ukuhamba noJesu ngokupheleleyo mzalwane ngabe uyafika emngcweleni ngabe usafuna ukuze emngcweleni noma ngabe kade wahlala emngcweleni lithi iBhayibheli ke phendukani yilowo nalowo ababhadiswe egameni lika Jesu Kristu phendukani yilowo nalowo ababhadiswe egameni lika Jesu Kristu uthi uJesu ke mekhona Nicodemus ngiqinisile ngithi umuntu ngeke aze ubone umbuso kaNkulunkulu ngaphandle kwamanzi nomoya ufanele ungena emanzini uphinde uzalwe ngemfundiso kaJesu okuyiyona ezophila kuwena ilethe umoya oyingcwele ngaloyo ndlela kube sowenza zonke izinto ngokuqonda you understand into engishoyo ngobaphathiswanga egameni lika Jesu Kristu mzalwane awukho embusweni kaNkulunkulu ngikhohlise ngoba bonke abantu abakhulumayo abafundisa ngani ngoJesu Kristu bathi konke esikwenza masikwenze egameni lika Jesu Kristu haleluya kusho incwadi lalela lithi noma ngabe siyakwenza sikwenza noma ngabe siyafundisa sikwenza kuphi egameni lika Jesu Kristu ubaphathiswe egameni lika Jesu Kristu abantu bavalekile uqonda kwabo ngokuba uJesu wathi yena hambani nezizweni zonke nenza abafundi nibabaphathise abakholwayo nibabaphathise egameni lika Yise lendodana moyingcwele so bonke abafundisi abanganesisambulo bagijima naloyo nto lebaphathisa abantu egameni lika Yise indodana moyingcwele sibuza ukuthi ubani igama sifuna igama uthi egameni azangasho ukuthi baphathisa njengoba ngisho exactly uthi egameni sifuna igama lika Yise lendodana moyingcwele igama sifuna amagama athatha ayikho lonto umsangano lo imfaketho eqhamuka esihogweni leyo ngithole mina ngenziwa umfundisi ngenziwa umshumayeli uJesu angenziwanga ngoba abafundisi balemhlabeni ababishop balemhlabeni Jesu Kristu haleluya uJesu kuphela ongenza ngikhulume lezi zinto lezi kuphela akho umuntu noyedwa eBhayibhelini wabhabhatiswa egameni lika Yise indodana moyingcwele mawukuthi wena uthi wabhabhatiswa kanjalo noma uthi ubhabhatisa kanjalo ngikhombisa phela mawukuthi waba ngeBhayibheli mawuzotshela ukuthi ngoba nakwasho uJesu ngifuna ukuthi ubone abantu ababe noJesu abavula ukuqonda esebuye kufeni ukuthi bathini utheni uPetro ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni sebekuzwa lokho bahlabeka enhliziyweni bathi abanye abapostoli madoda bazalwane yini kumele siyenze manje uPetro wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu so usenza njengoba lisho iBhayibheli angikwazi ukwenza okunye mina kukho kuthethelela kwezono zenu uJesu uzobani uzothethelela abantu izono zabo kuze izono zenu
khona niyakwamukeliswa khona ke isiphiwo niyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso Ngokuba isithembiso esabantu esabantwana benu esabo bonke esabo abakude bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala watheni. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Mzalwane uyalizwa iBhayibheli uma ukuthi ufuna ukukholwa ngeqiniso uzokholwa izinto ezikeBhayibhelini angeke ngiziphice angeke ngifake lutho ngizokunika nje iBhayibheli ngokuba lithi iBhayibheli ke izwi kaNkulunkulu lihle lilungile futhi lisivikele kulabo abaphephela kulona unganezeleli kulona ngokuba uyotholakala wena umqambi manga izolonto leyo lithi futhi lapha lento engishoyo itholakala kwincwadi yeZaga kusahluko 30 bese phinde futhi nakwisincwadi esambulo futhi sahluko 22 iphinde isho the same thing ithi umuntu onezelela kulezi zinto lezi ezikhona la nakuyena kuyakunezezelwa zonke izinhlupheko ezikhona leBhayibhelini umuntu osusayo azifakele okwakhe noma osusa eBhayibhelini kuthiwa negama lakhe liyakususwa kuphencwadini yokuphila uyosuswa igama lakho ngenxa yokuthi wena wenzi njengokuba kubhalwe phansi uNkulunkulu ukhuluma noJoshua kuyisibonelo lokukhulunywa noJoshua ukuthi ke bonke abantu abafundisa ngale ncwadi mabahlale kuyona bakhulume baqaphele zonke izinto ezikuyona le ncwadi abantu abaningi bafuna ukugijima ngoba bafundisi ngenxa ukuthi baja ukuthi bashumele ngoJesu bengamazi ushumela kanjani ngomuntu ongamazi noma izimoya ingcwele ngomlomo kepha nimazi bese kumele nikhuluma insamba theke izingane kwanje Jesu Kristu inkosi bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa ngakho abalomukelayo izwi lakhe babhaphathizwa kwenezelwa ngalawo muhla abantu kungathi izinkulungwana ezintathu bona bonke abantu abasanda kusijoyina ngisho groupeni ungakazi ubhaphathizwa ukushesha ukhulume khona uNkulunkulu ezokwenza indlela ukuthi sifinyelele kwena ungene emanzini njengokusho kwembhalo ubhaphathizwa usindiswe uphila impilo eqondile neke kuba bazenzisi neke kuba abantu abafuna ukuloke bebombaxambili angelihlale uNkulunkulu ngokwezwi lakhe lipheleleyo awuphume kube wena awube umntwana kaNkulunkulu ngokupheleleyo Jesu Kristu inkosi bona bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa baza kusithinta kule number ibonayo ku-screen noma oyizwile noma email address yokusibhalela uma khona umuntu onemibuzo mayelana neBhayibheli uyakungithinta futhi uNkulunkulu evumile intando yakhe izogcwaliseka kubona bonke abantu abafuna ukuhamba ngomoya weqiniso bazolandela iBhayibheli so basiza ngeBhayibheli uNkulunkulu aqhubeka anisize anilonde ngomusa wakhe siphinde sibonane kusasa ekseni uNkulunkulu evumile ngo10 Jesu Kristu inkosi usivale umkhuleko futhi Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga moya engcwele siyakubonga Nkosi uJesu uNkulunkulu siyakubonga ebuhleni bakho emaphakadeni emazulwini uNkulunkulu namandla egameni lenkosi uJesu Kristu yena yedwa Nkosi ongukulunga yena yedwa Nkosi oyiqiniso khazumuliswa Nkosi ezimpilweni zethu usoke Nkosi ukhiphe zonke izimfundiso zamadimoni ezinhlizweni zethu nasemphefumulweni yethu emadlebeni ethu ngegama lika Jesu Kristu ukuba izwi lakho uNkulunkulu onamandla eliyisibani likhanyise ngaphakathi ezinhlizweni zethu nasemphefumulweni wethu isibani Nkosi esizile ezweni esinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi thatha udumo namanje uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu siyabonga baba wethu osezulwini mangcweliso igama lakho egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade amen